Ungayenzi lento yenzayo. Hayi, asenda abantu. No, ungayenzi lento. Asenda abantu kanti ngamaphoyisa kwenzani? Uset. Hawu. Isindeke ukubi igcome elisha likhonjwa ngebhamu eThekwini. Kulukudu sengaphakathi embule emakhaya ngubingelele lapho kulethela khona indawo zamaskandi. Isikhathi maskanje ukutholela indawo zokuthi igcome elisha liseke ukubi likhonjwa ngebhamu eThekwini. Ngizokhumbula ngempela ukuthi igcome elisha kade lenza iCD Lodge noma kade lethula iCD yalo etsha eshisa ikhotha. Igcome elisha ngizokhumbula ngempela ukuthi belingabizwanga lona le eMabhida lapho bekukhona khona ingoma kwaZolonke. Labe sathatha inqumo ukuthi alenze iCD Lodge khona la eThekwini eworkshop. Abantu abaningi ngempela bebaningi ngempela bobulala inyoka. Ukuthi usabantu abaningi ukuthi nakho igcome elisha ngempela ninabalandeli abanganje ngoba abantu abaningi bavele bavimbanisa lapha khona lapha eworkshop eThekwini. Ithema lifika ke igcome elisha ngempela la ngakwazi nangokungena khona lapha njengoba imoto yalo ivele yavinjwa abalandeli balo igcome elisha bekaka abanye bethi aliphume abanye bakhipha ibhamu. Tese njalo kube seqhama amaphoyisa ngempela amaphoyisa aqwashisa igcwami ukuthi ningaphumi ngoba kule ndawo le akukho safe uma abantu sebephethe ibhamu kanje. Bathe kodwa ke bomthetho igcome elisha malifuna ukubona abalandeli bala alehle emotweni lihambe ngeenyawo kodwa baliqwashisa ngempela ukuthi akuphephile uma lizohamba ngeenyawo ngoba futhi bese kutambama kanti ube ukhona nabantu baphethe ikhali. Ngibuyela emakhaya ke wena ubona kanjani netela ukuthi umculo ethu uzothulela abantu iCD yakhe abantu besuke kude kangaka ngemazi zabo kodwa begcina bengambonanga umculo ngenxa yokuthi kukhona abantu abawuphazamisile lomcimbi lo. Bukele emakhaya ke nathi ivideo lapho khona igcome elisha lichaza ngayo yonke lento le eyenzekile ngesikhathi libhekisa amabombo alo lapha workshop eThekwini lothula iCD. Kwesinanzonzo indaba ayipheli akehlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Ninjalo bafowethu, ni right? Ngise right. Ngaselanga nehotela la ngaphambi kwakho la emgwaqweni. Ngaselanga nehotela njengamanje lapha kujema imoto la. Yavele mfowethu kuyaphoqa. Kodwa futhi ukujema kwemoto. Okay so hamba baba. Kunganithusi, uyabona. Kunganithusi bafowethu ngoba akekho umuntu engamona emhlabeni. Futhi akekho umuntu asikwazi ukweshema sekwenza intando yakhe kimi. Asikwazi ukweshema security sihamba nawo. Mina ngokaNkulunkulu. Sihamba nama security. Uyabona. Uqonde ngqo. Angona umshiza. Ungakhalo lokhalayo ayikho into ekhalelayo ngifuna unikhombisa nje ukuthi ngirelaxe kanjani ngoba kufanele nazi naba abantu Ashiya tomato Lalela bhuti ungayenzi lento yenzayo. Hayi asenda abantu. No, ungayenzi lento. Asenda abantu kanti ngamaphoyisa kwenzani uset hawu ngabe uthi ungayenzi into kanjani ngamaphoyisa kwenzani hawu baba uyahlaya yabhuti ngicela ukuthi nilokho nje nihambe lapha ne workshop uma ngekho safe workshop ngicela ukuthi ngicela amaphoyisa escort ni lapha lapha ya mafosithe bafowethu shayi utheni nayi muntu okay ngera mfowethu ngera alright Utekeza ngala bafu ngihamba namaphoyisa ngicela amaphoyisa ngabe namaphoyisa manje akho amaphoyisa la athi ngithi ngiyalalela la amaphoyisa ukuvumela bokushuda ngeke yeka amaphoyisa dangerous dangerous ya Bola ngivula bola. Kunzimanga. Hayi. Yethini nje sihamba siyapi? Imali asiqonde manje siyaku. Iqondile lento lungisani yonke into okhuluma namaphoyisa la mfowethu ngoba njengoba besijema mfowethu sifuna ukuya workshop la namaphoyisa alikho icala nginalo kubo. Icala lilodwa mfowethu amandlami. Thandwa ngabantu ukujabula kwabantu emcimbini yonke khona lapha eThekwini. Alikho icala manje la uyabona. Uyaphethe ibhamu eyibona esasiyenzima la. Usukhuluma indaba yebhamu ndoda. Usukhuluma iyake indaba yebhamu. Laba bantu laba okay man. Uzala. Manje beda ngazi ukuthi ubheka lapha kuthini. Ya, kodwa indaba yebhamu, iqhamzana leso. Report amaphoyisa phela bathi Ya nkani amaphoyisa asigayida athi safe tokamanje asiqali mfowethu kufanele sibone abantu sehle la seleke nje sehle ngibona abantu angikwazi ngababona abantu yabo Futhi uzohlala mfowethu nalapha futhi uvela uvala umgwaqo okay yezwa mfowethu uvela uvala umgwaqo uma uvala nje uzovela bafu ngakwazi ngisho ngibingelela la bafu kero beke moto manje safety
Sure, hamba kahle. Ola. Aku right. Okay, asiplan. Amaphoyisa kumele asebenze kanzima. Asebenze. Uzobe serious. Sikwazi ukuhamba. Sicela umgida lona ukuthi amaphoyisa awasebenze. Yabo. Yeah. Yo bheka manje. Sahamba straight. Amason. Okay, Amason. Ithini ngicabanga ukuthi kwenziwe njani? Amaphoyisa ngathi aphethe athi kuphephile mfethu la. Njani nise right bafowethu? Which means Masondo. Niyaphila. Awuthonke together. Hey, ndoda. Khohlwani impopho yebhamu level emawindini. Yabo. Khohlwani yona ngoba khohlwani nje yona. Ninjani? Fanele iqathake le phone mangehluleka. Fanele iqathake le phone ingabe nisayibona. Mangehluleka. Alright. Khona sengifikile ngikhona la. Siyabona. Umkhabela ufuna Baba ngikuchakala nita sihamba siyeke. Alright. Nawufota khomoko mfowethu. Yebo. Nawufota khomoko mfowethu. Hawu! Nawufota khomoko mfowethu. Hawu baba. Uwinkosi yashintsha lokho. Uwinkosi mfowethu. Ngiyabona. Ngiyabona mfowethu uwinkosi manqele. Hayi khuleka. Okay. Sayitsheni. Umkhuba wami ngenzeni into sayitsheni. Ngenzeni sayitsheni. Awu sayitsheni udlala ngami sayitsheni. Sayitsheni ngenzeni. Hawu. Ngenzeni. Ukushaya ingoma nje bafowethu ngicule bafowethu ngiswenke kube yilokho bese ngavuma into ngisukelwa ngabantu ngavuma ukuthi abantu benze kufana kanti fanele uphile empilweni. Ngenzeni. Awuveze ngapha. Masikibe isidisi yalontsha la eThekwini. Yalontsha la labantu abangaka laba. Ukuthi bazele ubala. Hawu. Melahlile noma bingelele ngebasihamba sikhola la. Akekho into ezonze kumthande esikho. Akekho umthandeni. Bafu thini? Sengikade. Mele bingelele kwasikhona la. Hey mfethu. Abafuna ukulwa labantu. Hey mfethu. Yeah. Ofethu ngifuna niyibone lento namhlanje ngoba kwesinye isikhathi ezinye izinto nizizwa seyibhaliwe seyihlanekeze niyibona yabona abantu bangithanda kangakanani abakwazi abantu abangaka mfowethu inkumbi ezingaka zithanda umuntu ongahlelekile.